Sanibonani. Welcome to podcast with Pepe Nyuka. Sinobaba wethu esimaziyo esimthanda kakhulu. And ngiyacabanga ukuthi benikumele lokho ukuthi i-team Pepe Nyuka ihlala nini nobaba wethu ikhuluma naye in interview because we know ukuthi sibukhulu and kuningi akuphethe and esizokufunda. Alright, noma singeke sikukhave konke but nje sizotry by all means ukuthi sithola lonke ulwazi. And niyazi nani ukuthi le Pepe Nyuka podcast inama phase. Lena i-first phase. I-first phase sidila nje ngebackground yomuntu ukuthi uphumaphi kwenzakalani until afike la ikhona. Then from la ukuya phambili I think ke lapho sizobe sesibuya nge-second phase but manje sithola nje ngebackground yakhe nokuthi ukuphi la ikhona njengamanje. Alright, but nje before ngiqale ngiyacela mosayoni. Ngakhohle upressa nje lapha ibutton yokusubscribe, ningisharele, ningilikele, nicomment. Nisho nokuthi next time ngifuna ukuthi ngihlale nobani phansi. Ngiyabonga. Athi ngiqale ngibingelele umholo wami. Amen mholo wami. Kunjani mholo wami? Ngimuhle wena unjani? Ngiyaphila. Asibonge. Amen. No, sithi Pepe Nyuka siyabonga. Siyabonga ukuhlala nabantu abanjengani. Nokubathatha ngokuthi abantu abapowerful. Everywhere. Yazi bangihlangene nawo kuningi ngitholayo, yazi nawo mahlanganile kuma event. Uningi ngitholayo nokukhulumayo nokushoyo kimi engithathe ngifake ekhanda. Ngisho one day ngiyohlala naye phansi kwabo. Amen. Alright, but before nje singene nje nama question ambalwa ekunawo before ngene kuwo ngizothanda nje ukuthi ubulisa ama viewers iPepe Nyuka podcast bese introduce ukuthi ubaba ubani ukhonzaphi bese siyaqhubeka nama question. Amen. Ngiyabonga ke nami ngibonga ukuqala ithuba engilitholayo lokuthi ngikwazi ukuhlangana nabalaleli nama viewers ngendlela abanibeka ngawo ePepe Nyuka kade bengumlindile ukuthi ngikwazi ngizobonga ukuthi uma ngibona abantu abasha ikakhulu abasezayoni abaphumelelayo ukuthi baye phambili okhulumayo ke ngingaka gijimi kakhulu uArchbishop uGideon Usithole wasebandleni lase Holy Bethel Church in Zion and silapha Pinville number 4040 zone 4 4040 zone 4 zone 4 ePinville ngalondlela ngithanda ukuthi kuyisibusiso sesikhulu ukuthi ngibe nani ngibonga nokwamukeleka futhi. Amen. No siyabonga. Singachithi isikhathi singene ama question nami. But nje ama question nami ambalwa and futhi nje asimple. If uzokhuluma iqiniso lodwa asimple. My first question nje ukuthi ubaba ubani uzalelephi wakhulilaphi. Bese yasipha nje lapha yana ukuthi nje i-childhood yakhe ibinjani. Especially ngiyayithanda le minyaka le 15 because we know ukuthi leso stage esisitude sabantwana besithanda nje ukuthi sazi nalapha ukuthi childhood yakho nalapha kuminyaka nje e15 14 15 16 ubunjani ubustudi obu-right fana nami. Amen. Angenze ngikhumula igawuni yesonto qala ukwazi ukungazi abangaziyo bangibiza uGideon abanye abangazi kakhulu ngisakhula bebengibiza Mgilisi. I'm not too sure Which one and ekhuleleni kwami ngikhulela eMeadowlands ezone 6 End of Fire khona ke abantu abakhonzayo kakhulu End of Fire angizange ngaguqulwa ubaba ongizalayo bekongifundisa ngaqala ke ukhonza kule nkonzo nithi nina amapostoli name yalama mpela aba clip and tap ekhuleni ke ubaba nje bengifundisi bekelana inkonzo. Okay. Mina ke every Sunday kule age ka 15 bengisuka ekhaya ezone 6 ngambe ngiyozone 10 ngiphethe ibhakede lamanzi nelibhakede nomshanyelo fanele ngiyo clean iclass before mawuqeda lapho wakhe ukhena amanzi azokhulekela phela abafundisi abantu bakwazi ukuthi babeke izandla basinde
So that's how angizange ke mina ngayekela ukudlala ibhola uma bengikabha lapha ngijala anginakuphila nawo ngenxa yesikhumba senkomo engasazi. Akusubaba okuyeke izibhola no mina ngazikhuza ngathi angifuni ukuthi kube nempi. So phezulu kwalokho but into ebengigcile ukuthi bangilongikhula ngivuleka amehlo ngangena kakhulu futhi kwezombusazwe kodwa ngeke ngikutshele ke for the sake of ngifuna uxabanisa ibandla lizobaleka bathi awukanti nawe bola kodwa bengiconscious kakhulu ukuthi bengibuka impilo yabantu bakithi ukuthi abantu baphila kanjani bese ngithi yini into engayenza ukushintsha impilo yabantu bakithi. So ngalondlela nje bengizama ukuyigoqa lento ukuthi no ngikhulela eMelolens enobaba bekungumnumzane ngoba beke namakhosikazi amabili bengangagibhitanga ngizalelwe esithenjini umama omkhulu angisho kufanele understand ukuthi le leadership le ayiqalanga endleleni iqale ekhaya. Okay, alright. Wakhula ke ubunjani ke le asithi nje 15-16 baloku uthatha ibhakede uhamba umuntu onjani? No mina bengumuntu othanda uNkulunkulu ngoba bekhona amanye amakhehle bengisondeza kakhulu kubantu abadala ngoba bekhona inhlangano yabantu abasha bayibiza ukuthi iBentefold berana ubaba beke ku General Methodist ethatha thina abasha ukuthi sihambe siyokhuleka sihambe imizi nemizana. Lento le yangena yamila uma seyimilile into engithandile kakhulu ukuthi zange ngithole ithuba lokuyophuza utshwala angizange ngabulokotha futhi angeke seyilimele nebrowani. So okwesibili angizange ngabhema. Ngoba angisho kule nkonzo lezi noma ule apostol bekhona lento abathi abalifi. Right? Yes. Labalifi laba kufanele abalevi kahle. Abalevi abafanele bangaphuzi bangabhemi. Kodwa ngazi kaba namhlanje ukuthi bazahamba kanjani futhi akusokwami ukuhlulela kodwa ngithi abalevi abantu abafanele bahambe ngokuqonda. So naku lapho ufuna ukuthi mhlawumbe uthole ukuthi bengithumeka angizange nje mina ngaba kulo muntu ostoti wele lambili istoti. Mina cha uma konke bengukwenza bengilalela ngempela ngisondela kubantu abadala ngiyitshela ukuthi ngenye ilanga impilo yami yoshintshwa yimi angeke ishintshwe omunye umuntu. Angazi noma ngihambe kahle lapho ngoba impela ngifuna ukuhamba mama angaze ngabheba angaze ngaphuza angaze futhi ngihamba ngiyolala komalundi bengilala ekhaya kuze kufike la umuntu eyiqoqa khona aphumuze. Futhi actually le sithombe le picture yakhe siyibonayo yiyo le ukuyiphila kahle nje. Wow. Alright. Okay ke. Then ke wapapatisa. Ya no khamila ngapapatisa emfuleni hayi ngekomishi. Wangena nje impela esizibeni lapho umoya kaNkuluNkulu wazibonakalisa wehla khona. Into ebalulekile fanele siqonde. Ngiyangitshela abantu noma ngishumayela. Ngithi alike iqala ngotshwala. Alikho. iBhayibheli lithi little of wine is good for your stomach but 6-pack is not allowed. Ngoba lapho ujampe bekhona indoda kaNkuluNkulu ebeyiphethe isisu. uPaul wathi ayithathe iwine iliphuze zangathi athathe iJemeson iliphuze wathi wine iglass isisu salapheka bekuyiswasho sangaleso sikhathi. Because vele we know angithi ukuthi wafika waguqula emshadweni ubani uJesu uye azanga uJesu wabonisa amandla akhe ukuthi umama wakhe esemcelile emncengile ukuthi naku sekuyaqala manje ngathi kunjabulo yaphela nalabantu abathe bazeke kulomshado umshado uyadamba. Wabona kukuhle ukuthi abonakalise amandla kaNkuluNkulu amuphe wona. Zangathengisa amabhodlela amanzi noma ewayini.
wakwenza nje free konke konke wakwenza free. alright uyabhabhatiswa usuyaqala ke manje usuthatha ikhundla engathi ithe ukuthi ke ebandleni then ke wenza njani ungena nini ngapha acela usithathe ke manje maqoqo ubhabhatiswa ke sokuqhubeka songena ngapha songena ekhundleni eserious asenze nje uma ukukhula umfana uyaqondiswa ekhaya bakubonisa indlela sebekubonisile indlela uma ukukhula isikuni kuba khona isikhathi sechoice manje right and into engithanda ukuyisho ukuthi ngaba nenhlanhla ukuthi ngithola amadoda anamandla akwazi ukuthi angiqondise endleleni yonke. Naku ke uma sengikhulile ke la ngiyasuka ke manje ngiyakhula ngiyagaba and into engithandayo kuba angizange ngavukela ibandla lesekhaya amandla. Uma ngithatha unkosikazi ngamthatha ngamisa ekhaya akwazi ukuthi la ekhaya kwasithole kuyakhonzwa and ukukhonzwa uNkulunkulu oyedwa hayi onkulunkulu. Wathi noma sengihlangana and my history was very funny yokuthatha unkosikazi ngathi mina ngeke angifuna ukuqhubeka nawe ngakwazi ukuthi uzalwathi serious ya nomtshela cha ngathi emancane ngifuna ukubona kini ngabona ke kanti ngizohlangana nomkhulu ubaba wethu sinesheya uJosepha ya indoda abantu bebembiza bathi uGabeni noma uGabisa bebengakwazi lesifungo sinye sakubo esikagabeni. So the first day engahlangana naye ngifuna ukubonisa iconvention ethandwa kanje. The first day sihlangane mina bengithi ngiyokuhlangana nendoda nje ngizobinga sabona baba kunjani hayi sikhona konke kuyadlula hayi ngaleso sikhathi umkhulu usebenza ngabantu ngale ngathi abantu ifolile la igcwele mina ngihleli la. So bengumuntu engizothatha nje 5 minutes kodwa sathatha more than 1 hour 30 minutes abantu belindile ngoba bekuvuka le nkonzo yokuxhumana ngelizwi ngabani likaNkulunkulu. Ngihambile ke ngathathile ke eGabeni uma ngibuyisele emuva angizange ngajumpa ka stage ngiye ngaba umshumayeli bathi ushumayeli ivangeli futhi ngingajahanga isitulo ngingasifuni ukusibona bathi hlala la. Wathi uma kusuka ebushumayelini ngaba umvangeli baze bakutshela bathi ushumele noma kanjani thina sizo correct. Uzwile ukuthi ngithini? Waze wafika isikhathi lapho ngigcotshwa njengomfundisi. Ekugcotshweni kwami nje ngigcotshwa nje nalesizwe esingaphandle naso singifuna la i-searchlight yakhuphuka ngapha yakhuphuka ngapha. Wathi uma kufika isikhathi sika 1994 ngathi uNkulunkulu uma ngabe uwe ongilondile ohambe nami angizange ngalimala icathulo zami azange zaguga nempahla zange zaguga ngizohamba ngiyokusebenzela. Manje uNkulunkulu mayenza isithembiso phambi kwakhe fanele uwenze ukuthi uyasifeza ngoba uma ungasifezi isithembiso sikaNkulunkulu uNkulunkulu akusumuntu akalibali lokuhlala simile nje lapha simile futhi akakujezisi ngaso uzokuphithuka. Hayi cha ngathi hayi cha ezombusazwe ngiyasuka kuzo ngathi mangisuka wathi beqedwe nje ku-announce ama-election ngalahla konke akunasitulo engasithinta until today. So ngathi ke wena uNkulunkulu ngoba ngithembisa ukuthi uthi angeke ngibe nendlala endleleni ngizame phela ngisho phela there's a deal between mathi uma wahamba nami ngizohambisana nawe ngempela. Ngithanda ukusho ukuthi ngiyambonga namanje ngoba hleza ngabe bengihleli lapha ya angikholwa ukuthi angabe ngiyaphila manje ngegama elilodwa nje. Angisho abantu basemhlabeni babona ngamehlo ababoni ngomoya. So ngibonga lokho nje ukuthi uNkulunkulu ngilondile kuze kuphela ngakhuphuka ngeza ngapha uma ngena eZion 35 years ago ngikhumbula kahle ngoba 5 years after ukushona kusibari wami ogama lakhe Bokondo ebeyithanda iguqokela ndoda. Ngizokutshela ngendaba yeguqu masathula phansi. So kuthe ngo-1995 ngasuka la ngangena la eZion today angizange ke alikho elinye ibandla engilaziyo laseZion
yileli phela engisebenze kulo, and I'm proud ukuthi ngahlala zange ngibe Springbok sasezayona. Zange ngilokushintsha amashethi. Angiyazi kamashethi, ngazi ishethi eliwani. Alright. Okay. Ubaba ushadile? Yebo, kuyiqiniso ngishadile, nginabantwana abahlanu futhi nginabazukulu laba ababuye eMalawi bathi nyambalala yabazukulu ngoba njengoba ngisho ukuthi ngiwele nabantwana abazukulu abazalwa abantwana bomfowethu bonke laba ngiyenze nje ngiyaba ne-instant coffee yabantwana nomndeni wakhulona ukudlula kanti ngizalwa emndenini omkhulu. Vele uzala esithenjini. Yebo, ngizalwa esithenjini kodwa ngisifuna isitembu. Osifuna. Cha, ngikhone. I can't afford. I-economy ayivumi. Oh, okay. Alright. Abantwana bayakhonza. Abantwana bami bayakhonza, bakhonza kuleli bandla enkulu. Anginamntwana ake ngichaze kahle. Anginamntwana ozokhonza kwenye inkonzo. Ehlala la kwami. Esasomntwana angakhonza kwenye inkonzo uma ephuma ngomshado. Ngizokhapha futhi. Uphume ungazothi ula thina sikhonze Holy Bethel Church in South wena usuvule yakho in a new life. Nithakwenza and futhi ngigcizelela endabeni yemfundo. Nasebandleni sigcizelela indaba yemfundo ukuthi abantwana noma sesingasekho bakwazi ukusimela. Okay. So uba monitor kanjani abantwana, wenza kanjani ukuthi balalele ukuthi ngempela ngoba ngisasela ekhaya angihambi ngeli. Hayi bazalwane, umntwana ngisha awunegotiate kuba umntwana. Uma usufuna ukuba umuntu omdala ulinda isikhathi bese uba umuntu omdala. And nasebandleni ulusha lebandla lihlala la kwesokunene sami. Okay. Yes. Yeah. Ngifuna uma ngibheka bayazi language yami nebody language yami. Banabantu ababekiwe house mother nomfundisi okhona obhekene nalezi zinto. Akufanele umntana aphuke ebandleni singazi. Hayi khona akayichaza ukuthi ukuliphi bandla. Asingeneke la kule organization ngoba organized. Wena organized. Wenze kanjani? Awusingenele lapho ke wenze kanjani ukuthi ube organized kanje and abantwana bakulalele and ube the way ongakhona? Baba into yokuqala fanele wena ube organized before ufuna abanye abantu babe organized. And iBhayibheli esifundayo lithi uNkulunkulu wethu une-order. Khona izinto angengigxeke umuntu ba right bathanda lento yabo. Mina yabona fana ungibizile. Umuthi kimi ungibizele lunch. Ungangidlisi nge-mid lunch. And uma ungaqhubeki ngiyahamba. Serious? Ngiyahamba. Angisho ngibizile. Yes. So into ayikho ukuthi ubize abantu bese kuwe. Bakuthola ungahlelekanga. Uma uzobiza abantu qala ukuhleleka ngomsombuluko. Kuthi uma ufika ngolesihlanu abantu bezokhuleka baphakamisa izandla bakhulumele phezulu kwento eyiyo. And isikhathi kimi into ebaluleke kakhulu. Hayi le ngeke. Hayi le angifuni futhi nomama uyazi uyangiyamshiya mangiyenkonzweni. Ngempela? Yeah, ngiyamshiya ngisho imoto uzibonile sifona. Yeah, ngizibonile. Yeah, umuntu akathathe kwakhe nomuntu aziyele enkonzweni ngakholwa ngedwa, ngaphenduka ngedwa. Yena akabe umsizi omuhle. Okay, asijambe singene kwi-building yesonto ukuthi ke awusiphe nje ijeni ukuthi kuze kube khona le yandlu kwenzakalani kuze khona wena. The visionary engiyalithanda legama leli bathi understand. Nginizwe ukukhuluma kakhulu. The founder of the church yethu esikuyo Holy Bethel Church in Zion ubabazala wami. Lo owathatha naye hour and a half. Engathathi hour and a half. Yes. So founder lenkonzo nomabazala wami. Angisho ukujela igama lababazala uJoseph bakasinye. Noma uzohlawula phela kuthiwa igama lababezala lishiya. Hayi ubaba wathi kimi ngumfowabo. Washo njani? Wakukhulula. Wathi kimi wena ngumfowethu. Ngoba bengikwazi ukulala eduze kwakhe kanje. Wow. Yeah. So
nomama ke unkosikazi wakho Regina ngiyambiza uyazi naye bengimtshela hawo man phela sokhulula nabazukulu ngikhulule uzalwa ebukhosini bakaSira eLesotho yibo abantu aba founder the church. Ngizala ngibaqale ekudeni kakhulu isonto lingekho basontela emikhukhwini le ephimvile yakudala basuka ephimvile yakudala beza esikoleni ikhalifa basuka futhi elona esikoleni njengoba seku iphuphuthi no angeke kulunge ukuthi akuthengwe isiza ukuze isiza sesithengiwe abantu bakwazi ukukhonza ngendlela yodwa kodwa ngifuna ukuhona upfront ukuthi abantu uma wakha inkonzo bayabaleka yes they run away ngoba abafuna ukulahlekelwa so kodwa mina wamtshela into eyodwa athi indoda sibizwa uNkulunkulu asiqhubeke lento abahamba abahambe kodwa thina sindawo sa kwakhiwa ke istructure esenziwe sesakhile istructure senzi ngifika enami la kuyi club house nje engenalutho engena ibonda ulibonane labantu lawa kabili saka laze lawela umakhelwane next door wasilwisa logogo sakha ke ibonda lakhe kodwa azange saphela amandla cha kunamsindo asiwazi ke asinayi disciplinary committee like haya eHoly Bethel so besicela nje ukuthi no uma ngabe uzombawu lo muntu onjalo hayi uzosokola kakhulu ngoba akekho ozohlala nawe enkundleni so uma liyakhiwa ibandla ngempela sakha sabanenhlanhla kwaze kwaphela sathi masifaka isilingi sayifaka ebusuku ekuseni abazalwane babona isilingi isikhona. Okay, before again. All right, wena ungene nini mabasuka emkhukhwini beya ekuleni ungene nini? Ngene la uma sila ePimville manje. Wathi ndoda sizosebe into yenza ibanga libe lide. Wathi ndoda ngoba uyakholwa kunomsebenzi omkhulu. Athi isibindu naso ngathi esengonyama. Wamniki insurance ukuthi hayi khuleka I will not leave you nor forsake you. Bangahamba. Ngifaka isikhonkwane usifaka. Uqobo lwami. So manje kunihamba no babezala bakhona yini abanye ngoba mhlambe bakhona abonyebosisi nabomkhwenyana bakhona abanye abatlozi nobabezala njengoba nawo utlozi naye. No cha. Yimi nje bekenamadodakazi amabili yimi nje ebengiclose nomkhulu until to the last day impilo yakhe. I understand noma segula beke ngicela assurance ukuthi noma athi ndoda bambisana sifunge ukuthi namanje sisahleli la ngithanda nokumbonga unkosikazi ukuthi konke engikwenzayo uhambisana nawo kodwa okuningi bengifika esonto lithule ebandleni 10,000 rand sizothenga ama frame hayi izosuka hayi bengamtshela namanje angimtshela angazi uthanda ngokuaddress njengoPepenyuka or noma njengoNkosinathi Pepenyuka on nge product name yes yabona sinomsebenzi webandla manje yes anginegotiatanga nomama ukuthi ngikhiphe imali yokuthengela abazalwane inkomo ngenzela abangilandelayo ukuthi uma ufuna isikhundla qala ukusebenza ukudlula mina manje mama akaphuki uzophuka kanjani ngoba angisho ngumsizi uma umsizi ungasumsizi uzophuka. Okay ngifuna ukuthi umama akaphuki because uyayazi indawo yakhe nokuthi uyazi ukuthi uwumsizi. Okay no uyayazi na akakwazi ngokupha amashokshokli ngoba khona ezinzima ukudlula kodwa ngithi mina uma umuntu ufuna ukusebenzela uNkulunkulu mawungabheki wena bheka ukuthi uNkulunkulu ukuthumeni uma ubhekela wenza lokho yabona ukuthi uNkulunkulu uma wenza isifungo noNkulunkulu fanele wenze sure ukuthi uyasifeza ungathi uthi umuntu ngoba esihambile bese uthi cha mina bengiseduze nobabazala wami khompe ubaba ngizalayo
baba wami ongizala bekenona kakhulu kodwa bekethanda umakoti wakhe ngendlela emangalisayo nami ngithi ama-drop nawe uyathandwa le nami ngiyathandwa yes bekunjalo vele hayi benjalo kuze kube namhlanje. okay alright then siyaqhubeka ibuilding nayifaka isilingo Yes sir, ayilafans. yes ama challenges ebenifacana nawo during ngayo le building imaphi Ya no efike esikhomkwaneni la izinto za i-challenge yokuqala yabona uma ucela abantu ukuthi bakhiphe imali ungathi uyabaxosha esontweni bazohamba babuye abanye yilabo abayobambelela kube sekupheleni. I-team yobumama ebandleni beyiqinile nanamhlanje isaqinile bekunezalukazi obanye bebamba badobha ne-18 endleleni baze bazolahlela lokuthi kugcwaliseke itina. Thina sithi hayi angeke sifike ukudobhana netina zambe zothenga kuyiwe loli kuyothenga itina bizokwakhiwa. So enye challenge enkulu uma kwakhiwa ibandla ene ngithanda uku-advise abanye abantu namanye amabandla bazalwana ngeke nithi nitshela abazalwane nithi no sizoba nesikhwama senkonzo sokwakha sakhiwe kodwa isikhwama lesi siyavuza ngaphansi siyavuza lapha iba isiqalekiso lento le fanele uma uyithathile abantu babone ene nawe uma umholi sebenza you must be physically involved kodwa uma uzophenduka uNkulunkulu omncane ugoqa izandla cha ngeke ukubone. And one thing that we said to us it is kaNkulunkulu nawe eBethlehem Juda omncane usono mina kimi is not my competitor, is my equal. He's right in that auditorium yakhe ngi-right la kimina. There was a stage when they call us but it's Gabo Pansula pastors. Why? No, someone wrote I still have it. I kept it. Oh yes, but into ngizamukubonisa ukuthi ngempela enye into eba challenge when you work isonto keep the members informed ukuthi sila khumbule inkonzo yethu asinama abantu abanamathenda lapha ya abazuza bazowasha imali yamathenda ngesonto cha asihamba kapi nje manje sithole akunathenda akuna bond that was involved amandla abazalwane fika le question le before ngizobuza le ukuthi yini benefit enitholayo lapha fika le question ethi amazayoni amaningi sikhonzele emaklasini. Yes. Ingaba khona na into ongayenza wena or eningayenza nina eninezindlu bamazayoni man nisibonise man ningenza kanjani into yokuqala esiyenzayo we open our doors kulesakhiwo sebandla so that they can see that is doable. Hayi ngiyaxolisa ngesingisi sami bekasitshelekile siyesafo ngifuna ugogo onadla mina angizwi ukuthi sivula umnyango webandla nakuma organization abandla. I'll give an example. We adopted le nhlangano yobomama abizwa ukuthi combined. I'm not ashamed and they're doing well because bayazi ukuthi banekhaya and they don't noma benama event abo we cater for them for free of charge. Yeah, we cater for them for free of charge. Bona wabumsebenzi fanele bangenzele umusa nje ukuthi bayenze into right lapha phakathi. And namalunga ebandla I did encourage ubumama ukuthi they must join as well. Yes. Ngoba they are uma sikhuluma ngama ama organization as link now. Obumama laba ngabavumela ngokomthetho ukuthi abahambe baba nekhansela ebandla yavuma. So uma efake i-t-shirt yasena uzana yes angeke afake ama-t-shirt amaningi no yamakhosikazi uma sezoba nesithathu ayihlonga ndlela swala ikhaya. But enye into engifuna ukuthi ngitshele ukuthi no the only thing enga encourage abantu ukuthi no uma uthi abantu uzokwakha inkonzo wakhe isibandla
ungangitshela ukuthi hayi siza kuphi ena usitshela manga nje ayikho lento le njalo sitshela into eyi-1 usitshela into sinesiza bazofakana imali fakana imali kodwa isiza siphi and enye into ebazayini efanele si-understand it's easy kuney'nkonzo eziningi akusiyithi osalema banezindlu inyoni inezindlu ilona le imndeni bathu banonkosi unendlu angithi kodwa into engifuna ukuya ukuthi uma nakhela noma nakha izindlu ningakheli ngey'nseba zabanye abantu leyo I can guarantee ngeke uwakho umuzi ufana nendoda ufuna ukwakhela ngezinseba zabanye amadoda angeke uwakho umuzi noma ungawakha angeke uhlale kamnandi lo muzi uzohlala kanjani ngoba kona kimi la so mina into engizama ukuchaza no is doable and ngiyakwazi mina the only thing uma ngabe bathi hayi cha futhi amazweni ngiyathanda ke nina ngeke ngithi idokufela niyashayelana bena kuzani mina ngiyasaba cha angikho kumshayelana cha ibandla lisebenza okwesibili engithanda ukuyibeka nje vele igcame angiye emlindelweni awuye emlindelweni angisabathatha abantwana kemlindelweni angifuni balimali uma sathi thina masiyekela ukulindela bathi lobo khikhikhi angisho shayisikuphela thina siyashaya uthi kakhulu siyayisha ngisahleli esikutini sihlele asilahlanga inkampo yebandla ngoba sibona kumnandi sihlele la ngoba ngenza isithembiso angisho nami lapha kulo yes lesinoqhawula lapha sinabo abanye abafundi sinamabishopi sinabo president and all those things but into ebalulekile sila kumadvanka ilona ukuthi amazayoni singawasiza kanjani mina ngithi abaze bazobona ukuthi senzeni baye nabanye abantu kodwa the leader of the church ngisa instilla la fanele ukuthi ukwazi ukubuqa phansi uma kushanyela shanyela khona umuntu solo kakhonza una 40 years akaza akuke nesitulo sebandla I hope bayezwa because gcina singaba uNkulunkulu abancane akasathinti umholi awusakhona ukukhuluma naye nje umholi nayo nzima kakhulu uthole mhlambe indlela okwenza angeke angikwali uma kusutha ibandla ngithanda ukuthi I must be approachable to everyone and ugqobo lamali ngangenzi ukuthi ngibe too far from ibandla and mina I ensure ukuthi abazalwane bayasebenza abazalwane bayanikela utiki awusebenze ebandleni la ngikhona awusebenzi hamba ufuna ke ukusibone ukuthi sizothola ngoba awusebenzi inflation ishintshile amandla emali ashintshile that's why uthole ukuthi uNkulunkulu aniqhubeki because you don't put rent to value nebandla elingathayithi nje ayigebenge enkulu lela kunabandla okay amen indlu yebandla ni benefita kanjani ngayo to start with the people I'll give an example sine commitment ukuthi bonke we are in Pimvini onke inhloko zamabandla ezilapha ePimvini noma zingawa they have a right to use our church at no cost we can count and at no cost to that church Vilapi, you can name them abasenyonini or I can count the nalaba basakhona with no cost to them manje benefit kanjani siyayenza lapho siqala ngoba angisho ngaphiwa ukuthi angibanakekele yes and okwesibili uma singathandi ukuthi we are very selective in terms of ukuthi sifaka bani nini ebandleni okay no uma ngabe letsa ubathe abantu unicela ukuthi ukhiphela ilona ilona isithumbusene ebandleni sizonivumela but will ask a nominal fee and I will look ukuthi umndeni ongakhona umndeni noma unomshado angisho uyashada uma ukhopha imali ibolo ngafaka ilona akunama toilet roll that must be bought
kunabomama abaklinayo lapha esontweni uma seniphumile nina and so on, and all those things kwakha akuphelanga sisaqhubeka fanele siqhubeke sakhe other outside buildings and so on ukuthi no laba abacelayo bangasangeni lapha kathi abangenele ngani. Okay bathole amanye amalona bathole bangenele ngale thina siphelele ngani. But imali mayinga manje kunayigama ngaze sibeni ba imali mayingayenza ukuthi siphandleke emehlweni i-judgment yethu ibimbi fanele sense siyibuze at all times. But we do, but we have tenants, noma tenants abhadana noma besokolisa ngoba amalungu ebandla amalungu ebandla noma tenants lahle laba amalungu ebandla umuntu ongaphandle uzomkhuza umthini vele ngoba uzoza nemikhuba yakhe yangaphandle azoyenza la afuna ukuyenza bese kuthi ngiyabhadala phela mina nabo laba bebandla nabo ba nekhaya and they are paying a nominal fee, not rent, and I want to stress a nominal fee. Ngoba ngababhadalisa irand hayi cha kuyoba into enzima kakhulu. But at the same time there are people who will pledge some few things abantu bathi sicela ukwenzela lokho basenzele and so on and siyaqhubeka. But ngifuna ukusho ukuthi ubuholi bebandla usebenza ngamandla ukubona le level le yenzakala. I'll give an example. To do it deco lozobona lapha. I'm part of the face of the deco. Serious? Yes. I must go and work. Lokho kubonayo kuhle kuphambili. Akwenzanga ibandla kwenza ubuholi from their own pocket. Hayibo. Yilo ngithi fanele nikwazi ukuthi ibandla lithight ukuthi wena uma ufika la kwami uthi hawu baba usithole abanye bafika bathi bazongibingelela nje uyazi uzothola ithi yana makheke angeke aphumela mbile kuseJerusalem. Yes. Wow. Ngesikhathi abanye athi uneyinkinga ufuna uzongibona ekhaya hayi fanele kuphekwe manje phekwe nomzalwane ukuze abe nethemba nokuthi hey uNkulunkulu kusho ukuthi uma umsebenzele uzobuya. Okay. Ngibonile la nasenkundleni zokuxhumana kuma social media ngibonile ukuthi ngathi nizoba nama event asingene kuwo lama event la ama event mabili yebo eyokuqala izobe nge27 abantu bamenyiwe igala lunch asenzanga igala dinner igala dinner exclude izalukwazi ezakha lele ngoba that gala lunch is like a memorial lecture for our leaders abahambile ngaphambilini before thina. We will talk about the history of the church, we'll talk about the history of our leader and our leaders ethu mama no baba nabanye ama and it will be fun. I can tell you the stories that will come will shock you. Wow. And those who are ready abeze babe parted. And I'm upfront as well with that. You're not going to pay 500 rand bazalwane. You're just gonna will welcome a donation of 100 rand. Hayi bazalwane ngeke uyikhole for cost 100 rand. Ngoba igala is particularly sekala gala lunch. So and I'm saying ukuthi umuntu angasinoya amakhala uma efika lapha eminyango uthola ukuthi noma mina ngiyilunga lebandla ngikumema bebenyuka uzoyikhipha i100 rand ngoba isinqumo sebandla asithengisi ithi woza mina kudala ngiyakumala ama-lunches orange obo Benjamin Dube at that time ngiphatha ne2000 rand ngithatha abafundisi siyohlala nje etafuleni eliwani 2000 rand. So nime ngithi wena 100 rand uyahluleka usho ukuthi awunikeli nasesontweni. So yes, so leyo what is happening ukuthi no bengithanda ukuthi no I welcome everyone ukuthi eze sizoshare nawe iexperience yilapho ke bazobona ukuthi sihambe kangakanani. Kunamanye amadoda bebehlalela isuthu ebebazana nomkhulu abakhulekisa bakhipha imali esabekayo
ukuthi siqhubeke ngokakha indlu. But ama-locals abaleka kancane. Angeke ngihlaza abazalwane. Umuntu ohambile wabuya muhle. Kodwa ohambile walahleka hayi angeke senze nje. So that is the first part ye-27. Okay. Today ke besihambe siyohlaba inkomo. Today. Hlatshiwe isefrijini kusasa iyakhathwa. Wow. Uyangizwa ukuthi that is the first part. Wow. The second part ingesonto. Okay. Is ngonyaka nonyaka ngoSeptember kunomsebenzi ebandleni inkambo yebandla ukuthi siya kulomsebenzi siyobonga kuNkulunkulu. Yilapho abantu kuzoyenza all other offering forms of offerings. Yilapho abantu abasithaitha senza ama-tithes one is the 18. Hayi every month ngoba abantu umuntu every month the other month iqoqa yonke iBhayibheli yakuvumela ukuthi iqoqa umnikelo wakho. It does allow unless we are selective when you read the Bible. Yeah, yakuvumela ukuthi uqoqa bese uyayisa eJerusalem nise kumpristi omkhulu. Yes. Uyozonakekela laba abantu mabecela bazi bacela elungene bandla bacela kumpristi omkhulu. Yazi ngibuka the way any khuphuke ngakhona izinga lelo liphezulu and still ngisashaya isigubhu. So yabona ngiyazibuza ukuthi kanjani because omunye umuntu ushela ukuthi hayi basashaya isigubhu kusho ukuthi kuningi abakakwazi. Hayi siyakwazi uma uthi senze campaign lena ezokutwista kancane nje uthi umzimba. Kodwa uma sithi singene esigubhini siyacela kuwe Jesu uma kufanele sithi umthandazo kaBaba uBaba lo lapha phezulu siyahamba. Nami angeke uhambe nami with hayi no siyakahamba nayinsizwe engamhlula ke njengoba kodwa ngizama ukuthi isigubhu sona asinacala. Lithi izwi kaNkulunkulu abayisebathi ngasemfuleni seBhabheli sahlala khona sakhala lapho sikhumbula iSiyoni amahabhu ethu sawaphanyeka emnyezanini owaphezulu. Mina ngithi abantu mabe shaya isigubhu ungalwi nabo selakho. Abantu mabengashayi isigubhu khona abanye bathi sibaqalisa umoya. Hayi anginankinga. Ngoba hlala kodwa kusalayo isigubhu sona ngeke siye. Ngathembisa inqe kaNkulunkulu ngasithola sishaya futhi ngathi ngiyazi manje ukuze kuzofundiswa the younger generation. And kodwa uma usifaka isigubhu fanele uunderstand ukuthi isigubhu yini. Khona umuntu ophethe isikhali sazi ukuthi wasikhlomo isobani and akawazi umsebenzi wakhe. Akasazi nokuthi senza. Kulama event ayi2 nge27 nange28. No siyabonga. Ngathi konke ngihamba kahle. Asibonge. Ngathi konke ngisahamba kahle. Then another question engathi ngaphuma eceleni nje kancane ukuthi what is your biggest failure empilweni yakho and wathi makwenzeka lokho makuthi khona lo biggest failure ilesson wayithola lapho kwaba yini? Yeah. There's numbers of failures in life. Yes, everyone have your own failures, but you must have a way yokupha uyipick up kanjani. Ngicabanga ukuthi I had a target ukuthi by this time I'll have branches all over 9 provinces, but the current now I have Limpopo, I have abazalwane abaqhamuke eLesotho, but you can't say that's structured as a branch ngoba there are certain numbers that entrench hold ofanele ukwazi ukuthi uwamithe. Kodwa eLimpopo kwangwamitwa sinawo sinobishop wethu wasoshangana khuluma ishangana. Asikhuluma isiZulu kuphela. Isonto lengikhuluma isiZulu kuphela line problem. Line problem. Linenkinga la kulona isonto. It's a cult. Yes. So but here it's one, I think that is one. It's an opportunity and a failure on its own. Kodwa ikhona lento abayibiza ngesingisi bathi i-SWOT analysis la sibuka khona ama-strength ethu, amandla ethu, nama-weakness ethu, nama-opportunity. Manje ngigcina kuma-opportunity kakhulu. And ama-opportunity yiwo akisa phambili. Ama-threats maningi ke. Ngoba i-threat
yilabanye nabanye abafundisi nabanye abazothi hayi man woza kithi umuntu afuna ukukurecruiter angena nomkhukhu mina ngabe ngirecruiter yena orathi masihlanganyele ngafundiswa ivangeli amadoda abanye obabohiba abanye odlomo abebethi kimi nondoda fanele ungakheli ngeinsiba zomunye umuntu uyayizwa lento le uma uthi sebandleni ungafisi into ukuthi awe mkhulekele nawe uzokwazi ukukhula mina futhi angibafunike laba asebe graduateile ngoba ama graduate abafundiseki asitshela ukuthi ayazi abafundiseki ene abezwa umuntu mina ngeke ngikwamukele ngazi ukuthi uqhamukaphi ngcono ngikhulume nomholi wakho ngithi manje uJabulani the previous one yeah ngithi ngoba sekalalo usukele anginabo ke ababuya ePakistan abezala eEgypt anginabo bonke kufanele ngiyabonga uNkulunkulu nama leaders asalala amaningi bathi masizakhele inqanawe sihamba kodwa umuza sokuthandile sizokwamukela sokubhabhadisa elokugcina nawe ngiyakumema ke nalensizwa lohamba naye nizeni nani nizodla inyama siyabonga hayi sizobe sikhona la kanjani sizobe sikhona okay ngila into enekutheni if isayoni or umzalwane makafika kuwe kumele wazi ukuthi uphumaphi yes why don't bonke abafundisi babe njalo mina kaze angishayela umuntu izandla engamazi ikakhulu labe ngibazi futhi nginenhlanhla yebhadi ukuthi abezi ene ngiyabonga kuNkulunkulu no abezi phela ngoba bayabona phela ngithi ubu strict obukhona akunaku strict sinomgomo nendlela nenkambo efanele sadle ngayo angeke ufika la usuya profita usitshele ukuthi asilahle inkambo ebandla hayi sethi ngivela ngokutshela nje ngithi siyawubonga umoya mzalwane phela nje hayi awuphikisile siyawubonga umoya ukuthi ngiyolandela lento ekhuluma ngeke alright ngicela ungena la ngingabona ngifama impurampura ngithi yes ngicela singene lapho siyabona manje sekungena amakhasoke yebo ngicela nje umqondo wakho uthini lapho ikhasoke ake ngokusizeke wathi ngelilanga ubabo uShabalala umshewu kune meeting ye-ZPC kwaba khona le ndaba ukuthi abazalwane bafaka amampurampura baphushele emuva abanye bamakhesopu bahamba phambili and so on ema kwenza lento yokumasha ngiyazi igama la isilungu ngisazi now ubaba Shabalala waphendula elapha wathi mina angishintshisanga angithanga abantu abalahle amampurampura abo mina ngabona le khasopo ngayithanda ngayi-introduce ebandleni lami elakithi eBethel ngathi vele umbuzi kaNkulunkulu fanele ayikhulume khona so laba balandela abanye balandela bayithanda nje lento kodwa umuntu owaqala wayikhuluma ngowakhe umlomo wathi mina ngisho ukuthi abantu ngathi ke thina ke la eMpurampareni hayi ngihleli angisuki ngikhuluma nesisuthu ngireact ithinye mhleli la just imagine indoda enesishwapha njengami usithole phakathi kwekhoso kuzoba yini kodwa into khona angani futhi angiceki yonke into abamakhoso abaphile kodwa igawuni ngizokufundela umbhalo why ukuthi uma uthengi uthungelwa ijazi amadodana kaAaron athungelwa amajazi anomficiso emahlombe ngiyakhumbula le uyayikhumbula lo mbhalo le fanele uma ungawazi ngokupheke before uzovulela lakhe isonto wenze ukuthi uma umbambesa abantu uwazi ukuthi ilona mina ngakhuluma with authority ngegawuni angikwazi ukukhuluma with authority ngekhasoke umuntu owaqala ngayo wangitshela indlebe ngayezwa so the top ke laba abawathathile
asibakhulumi and leso labo bathathile they know ukuthi bathatha umbono kababa kamkhulu hayi bese ngibachazela owawusho nje umkhulu ukuthi no mina ngasithandela lento le ngasithathela not ukuthi sengifuna ukushintsha improgram ngempela all what the abanakho umbono ivision yayo iqhamuka nami lokho engikwenzayo la Holy Bethel ivision iphuma lapha kunceku kaNkulunkulu. And it was not my vision. Mina umsebenzi I can pride myself ukuthi zange ngagqiba le vision and angifihli ukuthi who's the visionary. And azangifihli. And nje amagama nje ngiwashoyo ukuthi no thank you ngiyabonga. Ngoba wonke ama event uqhamuka nayo imporampora yakho. And inhle man. Inhle kanjani? And angisithengelanga ngithengelwe ibandla. Ngithengelwe ibandla wonke. Eish yawethu athengwe ibandla. Kwathi nakamkhulu nogogo uma besahambile we handed over to us by the family. No ngithanda nje ukusho lo magama lawo nje ukuthi nje leso sibindo naso because abanye bahamba umuye 1 2 uyifakile ubone sekabuya sekashintshile sekafake lokho kunye but ke no mina ngithi ngiyabonga isilengiso nasi ungathi ngoba ngingenayo ikhezo uthi angihambe move cha ngizozingenela ngoba ayihlangani fanele uma ngabe uarch hamba nama-arch uma ngabe ubishop exactly samba nama-bishop asilandele ugcobo lwethu anginankinga uma ibandla linenkambo yabo yokuhamba siyekeleni singasihambisi nani ungangimemi ngoba angivathanga njengawe kodwa uma uthi size nempahla then just phela angilifakeli noma akusingo ingobo yamandla inkulumo kaEliya noElisha ukuthi uma ungahlala amandla amayophinda yasibongela kakhulu bebenyuka kuba ngibe nesithuba clarify a lot of things but I'm willing to assist uZion at all cost odinga ufunda akeze kodwa angalahi inkambo yebandla la sizokutshela ukuthi uma ngabe ufuna ukuba successful as an archbishop you must be willing to plant the seed in the church yourself. Okay, sekufika before i-message eyakumazayo sekufika le question yama organization ukuthi which organization okuyo yabona manje zongiqabanisa nebandla let me tell you I once get a mandate ebandleni ku church council ukuthi babusithole sicela uyothola i-organization that is credible that we want to join. There were a number of organizations that I also approached, including Ikhaele Zion and so on. Organization organization yabaholi nabanye abantu abaningi. Yes, I'm a member yes ZPC and so on, and we joined it at an early age. There are challenges in any other organizations and so on. And so on. Ngoba into engaqala kahle kodwa abanye babe namaphupha amanye. Ngoba niyaphupha nonke ngisho. To answer you straightforward. Ngikhona abantu engabapha nehomework ukuthi ngicela ukuthi ningiphe iconstitution yenu. Kodwa uma iconstitution ezothi umntana webandla angajona leyo nhlangano leyo I can't bring it in the church. Wow. Because manje fanele mina noMasonto noJabulani siyohlala eorganizationini eyi1 naye uma efika lapha athola izinkulumo eziningi azokwazi ukuqhudelana nawe njengomholi bathi uma ufuna ukufundiswa buza ekhaya. Yes. So thina ke cha angikho noma ikhaya noma yini noma cha simela esimekho. Okay. No ngiyabonga asingene message ke eya straight nje kuzayo nonke kubazali wonke bazalwane ngizengibongile nethuba ngithanda ukusho ukuthi acabazana nisandanda ukuqala sinifisela konke ukuthi uNkulunkulu asize singabazayoni i-challenge yethu enkulu fanele sakhe izindlu ezokukhonzela
abantwana laba besikolo si disorganize neincwadi zabo siba disorganize nama desk and so on. Mina ngithi sine capacity njengamazayoni sinawo amandla okakha into ekhona fanele ukuthi uma sithi sithatha imali yabazalwane sikwenze. Let me tell you, amabandla akhona amaningi la inkinga yokuthi no we have too much an abundance yabasifundisi sifana nabo teacher abaningi but ikolo azikho. And enye into ebalulekile mina ngiyacela and ngiyanxusa ukuthi we are also open to advices, we are open to assist. Mina uma ngimemi uthi nithini phakathi sikwamase sonto ngizwa I'm willing uthatha imali ebandla and I'm willing ngize nebandla sinikele kodwa kungaphela iminyaka emibili emithathu thulekile akuna neyitina wona manithi sinenkonzo esakhiwo ngizohamba ngiye lapha ethengiswa eKorobik ngithi yize netruck ngithi nanka much asambe siyothendula yeza stand nya asikstand asikho nayi kodwa mina ngithi we can do it. And I'm telling and ngicela kakhulu kuba holi abasasebasha ukuthi vision yenu yini. Are you happy where you are? If you are happy where you are, then you are not in the right space. Fanele ube happy ukuthi inkulumo engihlala ngiyitshela nje ebandleni ngithi fanele ngiyibuze ukuthi ilegacy engifuna ukuyishiya ebandleni yipi. Yes. Angifuni ukukhumbuleka njengendoda kwathi uma iqala ithatha umsebenzi ebandleni le ndoda le ibandla laphela mayiqali ihlala okwesibili kwathi uma eqala ukuhlala esitulweni uma engasithola isitulo wasuyavalelisa angeze saba ke nabantu abavalelisa ebandleni sinenhlanhla ngiyambonga uNkulunkulu hayi ngogudi siyaguda nje uma ufuna ukuvalelisa ize meeting nizovalelisa ungasiphoqi. No siyabonga message yakho siyabonga ngibonga nje ukuthi nje uthi izandla nivulile akuyanikelwa lapha esontweni izandla nivukile so mazayoni siyacela amazwe amaningi awabe nezindlu yazi kuba kubi ibandla likhulu linama branch amaningi but anayo indlu yayo nje elithi nje le eyethu noma sihlangana sisonke or Good Fridays sihlangana la njalo liyaqhasha no ngiyabonga. My last question, what do you want to be remembered as? Ufisa sikhumbule kanjani sithi siyadondolozela usakhona ukuye phambili or usushile emhlabeni masikhumbula ubaba usithole sikhumbule ini. I want to be remembered njengenceku kaNkulunkulu engavumanga ukufela epulpit. Cela uphinde nje. Angifuna ukukhunjulwa njengenceku kaNkulunkulu engavumanga ukuthi ifele epulpitini ngokuthi usaba ukuthi uma usuka epulpitini isikhonyane nendlala izongena. Okwesibili, how I want to be remembered ukuthi the man kaNkulunkulu ozongena akwazi ucommit ebandleni ukuthi he will double the efforts. Engize angakhombe ngikwenzile akhombe ukuthi mina ngithatha le bandla from this ngisisa lapha. That's the man I want you to remember. And the way I want to be remembered ngifuna ukukhunjula njengomuntu ukuthi ngakwazi ukuhamba noNkulunkulu. Asibonga. Ngiyafisa ukuthi abanye abafundisi babukele kuwe. Ngikubonile kudeni. Ngakubona sengisondele kuwe. Ngabona ukuthi no. Like straight. Yeah, no, ibusiso la sikhona sishuthele ekhaya phakathi. Yebo. Sengibonile indlu. Wow. Wow, no, nisebenzile nomama. Siyabonga. Nisebenzile nomama. Sifisa nje ukuthi nje iqhubeke kahle konke. Wonke umuntu uyayazi indlu yesonto. Yebo. Uyayazi indlu yesonto, uyabaza ubuhlobo lapha yana. Wonke umuntu makalapha yana uyakhululeka. So siyafisa nje konke kuqhubeke kahle. Nalama event azayo.
ngathi nje konke kungahamba kahle. Akuzohamba sikhambe Sikhambe kahle. kahle. Silamazayoni ke lesithi esisasilahla inkambo. Yes. Inkambo masiye emsebenzini ofana nalo fanele abazalwane ngikwazi ukuthi baye emanzini. Fanele abazalwane bahambe baye entabeni. Nisenza lokho Nje fanele ukuthi abazalwane bathathe isiguqo sebandla. Ungathi uNkulunkulu ukhulumile ngakhuluma ngudlala ngathi. Angikhumbuza ibandla lami madoda. Oh, kanti No, ngisasekhulu. alright. Ngisasekhulu but ngikhumbuza abantu abafundisi ababefana njengobaba ongizalayo. Asiyabonga. Njengobaba umtshali. Oh yes. Bekwenziwa kanjalo. Bekwazi ukuthi makuthi kune event ekhona siya kuphi. Kunesiguqo semanzini siya kuphi. No, ngiyabonga. Yeah. Kodwa ngibafaka abazalwane kuma sewage. Obafaka emaswiri. Cha. Uzokuhlambulula kanjani kanti uyongena phakathi kwesewage? Yes. Izwi kaNkulunkulu uJesu. Ake ngifundise la manje. Awufundisi. uJesu ekuhambeni kwakhe noboJohane. Yes. Bekunamachibi, ichibi amapool in English. Ichibi labathe kusechibeni la. Yes. It's a pool. It's a pool. It's a simple pool, simple English pool. Nale le chibi laseBethsaida. Yes. Bokuyi ipool elinemipheme emihlanu so that it must be easy for people to access. Uthi ingilosi noma iyehla. Bakhona ukuthi bangene. And amanzi acwebile. Mina ngithi noma nayakho indlu mina singaza sikhuleke uNkulunkulu ezimanga kule swimming pool yakwakho. All what I want ngiyabonga ukuthi umntana uzalwa umcotsho. Ngizalwa umcotsho. And ukhuluma ngeauthority njengomzayoni. And nami ngikhuluma ngeauthority njengesayoni. And into ekhona esenza ukuthi sisabe sifuna ukuziphakamisa. Asifuni ukusubmita kubantu abaqala lendlela. Ngoba usaba ukuthi i-limelight yakho ngesingisi. Yes. Izobaleka. Ngithi hlala lapho ungajinji. Nendodana izwazi ukuthi ubaba sakhuphuka la. Okwesibili uNkulunkulu ukubonisile vision naye. Le vision emayikhule throughout ingahlali la iGoli. Makuthi ngazi ukuthi kunama branch kaPepenyuka. Noma ungandizi man. I-branch ayibe khona ngokubonile ngaloko kwenzela. Then ngiyakwazi ukuthi nami ngapledge kule business. Remember when we pledge I don't look for anything in return. Uzwile ngisho manje. So ngenxa yalensizwe encane ngibonile. Akazange ukuzohlobisa uye owenza lo msebenzi. Yiyo lengithi ngiyabonga kakhulu ngiswele imilomo enkulungwane. Kodwa we must not be afraid to talk truth to power. Exactly. Yes. That's all what I'm saying. No, ngiyabonga. Mphathi wami ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu angibusele wena and thank you for coming to our space. Ngiyabonga. Ngiyabonga na. Nasengibonile nami. Hayi